awunaso ngishisa ngeke ngisho ukuthi isandla esibuku uyantshontsha uyisele usubangibona nje uyantshontsha noma uzwa abantu mina sengike ngakubona ngoba njalo mina once ngalala ebusuku ngiphume etofweni ngivuka ekseni mhlawumbe u100 rand noma u200 rand awukho esikhwameni sami and endlini kusuke kuyimina nawe shothi imali angazi noma imali yamanje sinenyawo nokuyiphumela ngomnyango njalo bengishiye into mhlawumbe ifurniture abuye emsebenzini khona ukugoda engizokufika kufurniture sengeke ukuthi endlini akusekho lutho manje akusekho lutho fana nokuthi akusekho uhlala lapho wena pho akusekho lutho ngilalaphi mina noma usukhuluma yini eyagxosha kini angithi nakini wagxosha iwona lo mqondo lo yazi indaba ngicabanga iwona lo mqondo ukuthatha into ongayicela ngicabanga ukuthi ngivele ngibuyele emuva ngoba manje shuthi wena ukusiza lokho ngoba manje ngikubizela amakhamera uyangilalela yini endlini bewukuthi ngifuna bona ngiphoqela ikubona labo bhuti engihleni nabo ngifuna iSouth Africa yonke ikubone ukuthi ungibizela ukuzongiphoqa noma ungibizele angithi bengizama ukukhuluma nawe endlini angithi bengizama ukukhuluma nawe angeke uzongijwayela angeke uzongenze lutho uzozikhumbula yabona lezi zinto oyigqokile ezemali yami uzokhuluma uzohamba unqunu la uphandayo wena usebenza imali yeni wena ungiyaphanda mina uphando wami ungena endlini owakho ingidi insangu njengoba ungunsangwini unsangwini uzokhumula ke nalezi zinto zakho uhlula ngisho alishoni wekhodi lalela uqobe ithe ngobani uyazi ivaseline angeke uzongeze lutho baba yabona ukuthi usikhothene kangakanani yabona usikhothene kangakanani okay awumele impilo yakho wena hamba uye kwamanye amadoda ungathathi advantage uphantani yini oyiphantayo wena phantela ingidi nentsana phela ngeke nami ngingabi lalela wale impahla uzozikhumuza uhamba unqunu la ungibizela ukuzongibizela yambona lo bhuti eseduza wakho usisikora kanjani ngalona nginandaba naye uyambona usikora kanjani uzokhumulisa manje ezami ayisokisho ogqoke ngaphansi lapha esithathulela inhloso yami shintsha lempilo iphilayo 34 years wena 4 years wena usiyahlela noma ngathiwa ngiqomile mhlawumbe kodwa engamqoma angaba ngcono kunawe Pho indaba ungangalanga nokuthi vele ungileselela amakhamera wale sile. Ngikusakaze mhlawumbe nengqondisa sisamuka ukuthi ufanele uvuke ekseni uyokwenza isivina uhambe. Wena siqala ukucela nawe. Uzongena nje la endlini yami mina bengisebenza. Imini owami lo mqasho. Imini engirentayo kulo mqasho. Wena uyasebenza wena khathi usebenza ubuhlala kini. Wathi usuphelela umsebenzi ngoba sezikunetha. Usuntshontshe kwanele uma wakho wathi fokofu phuma ngiphumele lapha kwakhe nombuso yazi lethu imini engirentayo ngiyakondla ngiyagqokisa ngithengela ama cosmetics lawa manje sekuyinonsense ukuthi awuyishintsha impilo yakho wena vuma ukuthi uyayishintsha impilo yakho noma iyaphela lento phakathi cha ukungidlalela